Sanibonani anginimelele nginamukele channel Musidimela Production okubingelelayo umxolisi fangadla umzala phansi lenkandla mhlese emnyama ngabe ke uyaqala ufela channel ecinqile uqinise ukuthi uyacofa subscribe maqedwe kwale video ushaw like bese ke uyakhomenta ke lolu daba ngathi kwethu njengamanje sizo right or wrong sizoqinisa igwegwe kudaba esisike sakhuluma ngalo before lukasisi ke waseSpar lo wayekade ke shuthe ke private party yakhe maqedwe Wi-Fi kule zokuxhumana so o detective baku Facebook baku Twitter baku TikTok baku Instagram baku YouTube bazonke indawo baseshile basesha ke baze bayithola ke lento dampini ukuthi ke ubani ke lo muntu wagcolisa ivideo kule zokuxhumana so igama lakhe ngokuka Facebook uDebuho CHS njengombona ke la emva kwami bamseshile ke baze bamthola ke ngebhadi ke sithe mase sifika ke sathola ukuthi ke izithombe zakhe useyifihlile useveze lezi ezingaveza ubuso bakhe ngiyacabanga ukuthi ke nengane yakhe ke le evelayo kodwa nje eveza ubuso bakhe ngqo uyifihle zonke bambuza ke Debuho uyenzelani into kanje kwenziwa yini uthi umuntu ekuthanda ukuthumelela into kanje wena bese thatha isinqumo sokuthi ubonise wonke umuntu ubonisa isidlo sakho usibonisa izwe lonke kwenziwa yini nalokho Debuho uphendule ngokuthi ke lo kudala kaze ngimshela kusukela ngo2010 njengamanje sengiyamlaya kusukela ngo2010 ngizama ukumshela lo muntu njengoba sezonqoma manje 14 years later ngo2024 mhla zo3 kuFebruary kodwa kukade wasengimshela sekudlule 14 years so njengamanje angisenawo ama feelings akhe imizwa yakhe angisenayo njengamanje sengenzela ukumlaya nokumfundisa ukuphila nabantu wakwezapho ukuthi umuntu ufundisa ukuthi aphile nabantu ngokuthumelela into efana nale ukuthi ibonwe izwe lonke na so ke party ke ubeseyifihlileke yonke ke into exhumana naye nokuthi uhlalaphi nokuthi ubani ngoba ngesazi ukuthi mhlawumbe leli gama oDebuho CHS ngenzeka ukuthi mhlawumbe igama selishintshile enzela ukuthi ke adidiseke abantu so ke ngokolwazi le video edlule ulwazi asikade selicollectile laliveza ukuthi ke usisi wathatha isinqumo sokuthi ke athathe impilo yakhe cha sesiphinde ke salenza uphenyo ngoba besingafuni ukuthi sishiye indaba inemibuzo emingaka so uphenyo ke engibuye naloko njengamanje luthini na uSpar indaba ehambe yaze yafika ke nakubona ke abakaSpar abaphathi bakhona ke abakhulu bayibona ke le video bathi cha lento efana nale akuyona into nathi singathi siyibona siphinde simcindezele lo wesifazana umuntu akashawa phela ameselele phansi iphuthe elifana naleli aliqali ngaye futhi aligcini ngaye futhi ke baningi abantu abenza izinto ezifana nalezi kodwa bona abakabi naleli bhadi lokuthi ke bapostwe noma basabalaliswe enkundleni zokuxhumana so thina yini into esingayenza ukuthi silekelele lo muntu na bathi cha nkosazana into esizoyenza sizokunikeza ke sizokuofarisha counseling sizokunikeza support yokuthi ukwazi ukuthi ke uphinde uyimele ukwazi uphinde ume ukwazi uphuma ngaphandle emphakathini ungabi novalo so njengamanje ke uSpar amxoshanga usemsebenzini nalokho umofarishe usizo ukuthi ke abe necounseling khona azokwazi ukuthi akhulume akwazi ke nokuthi ke abuyise isidima sakhe ngoba into efana nale ingamkhinyabeza impilo yakhe yonke kodwa nje in the meantime uSpar usabhizi nokusiza usisi okwethu ke thina singakwenza mina nawe ukuthi ke siqhubeke nokuphenya siqhubeke nokumsesha ke lo muntu owenze lento sesibe nesiqiniseko khona ke ezotrenda ngoba ngiyacabanga ukuthi inhloso yakhe bekuyikho ukuthi atrende so asimeke senike into ayifunayo ke atrende ngalokho siyathemba ukuthi ke abaphathi bakhe naye bawulenza iqiniso lapho esebenza khona noma lapho abambe khona noma lapho asayofisa ukuthi afune umsebenzi khona ngelinye ilanga ngisho nasendaweni imbala lapho ehlala khona sinethemba lokuthi ke bazolenza ke iqiniso lokuthi ke buye isithunzi ke sowesifazane ngiyabonga kakhulu ibe nosuku oluhle.